it is not a coincidence that uJesu uqala ngomama ethi mama bheka indodana and then address indodana bheka umama. So my question was, Lord, why do we have to start with umama? Why do we have to start with umzali, right? And then I was led to Luke chapter 15 from verse 11, the story of the prodigal son. Oh yes. And sibona lana ingane, I would say yenza nje zonke ingane zikhula. I'm sure to sonke nathi safika istage empilweni lapho sifuna ukuyiphatha kulo. Sesibekhathele manje lento. Sonke sikhula ikhona isikhathi where wadlula waba le feeling nawo ukukhula. Uthi engizokhula ngiphuma ngekhaya. But sibona lana when we read the story of the prodigal son, the Bible here it says is that from verse Luke chapter 15 verse 4. Sorry, not verse 4, verse 19. Okay, I no longer read it. Khona le part engifunayo bazalwane ethi le ethi ubaba the father wabona indodana while he was away esakude. Amen. The Bible says the father saw the sign. The father saw the sign. And then I go back to this scripture in John chapter 19:18. Mama bheka indodana. So this to tell me ukuthi mzali, it is your responsibility kuqala ukuthi ubheke ingane yakho. Amen. I do not care ukuthi ingane yenzeni njani. It is your responsibility. uNkulunkulu unikezile that responsibility ukuthi bheka ingane. Amen. Ngifuna uNkulunkulu uJesu lana on the cross in these words. He was joining families. Hallelujah. But not only that, he was bringing back the bond. Oh yes. Ukuthi in as much as irresponsibility ukuthi ingane ihloniphe umzali, now umzali is responsibility ihloniphe ingane. Hallelujah. It's an equal thing. Yes. I see uJesu lana bringing balance. Yeah. Balance and mutual understanding. Hallelujah. It was so easy for the prodigal, the father of the prodigal son. Ethi hamba wena menzomubi when uthathile wena usuza kuphela usuxakile. How many fathers have done that to their children? Ukuthi just because ingane yenzi intando yakho wena usuzoyiduba ingane. Wena ingane usuzothi hamba. Ulithi iBhayibheli lana uthi mama bheka indodana. And in Luke chapter 15, the father saw the son esakude. Oh yes. Emubi kanjani azange ebone ububi bayo. Azange ebone ungcola bayo. Azange ebone uendlale ngempilo yakhe kanje. Kodwa wayibheka ingane yakhe. What before action but lethani the fetus comes. Lethani the most beautiful garment. Ngoba ingane yami ilahlekile sibuyile. Wayigqokisa the most expensive robe. That shows me the love of a parent. Uthi ngisho noma ingane ingakwenza njani but uthando lomzali. Uthando lomzali. Hallelujah. Uthando lomzali. Yes, you look beyond ifothe engane. You look beyond ama mistakes engane. Mhlawumbe ingane iphokile. Ngithi mama namhlanje bheka indodana. Ngithi baba bheka ingane yakho namhlanje. I do not care ukuthi yenzeni ingane. I don't care to kuthiwe wathini. Bheka ingane eyakho ingane. Mase ngithi iBhayibheli indodana bheka unami. Nawe osongane it's your responsibility. Uthi bheka umzali wakho. Uthi noma emubi kanjani emehlweni lakho ngane bheka umama. Ngane bheka ubaba. It does not matter kwenzakaleni. uNkulunkulu is bringing back ukuthi hlangana nami. Thanda nami. Ushile eqaleni the first way ukuthi xona. Oh yeah. Because again kwazi ukuyisela nengakaxoli ekhaya. So forgive. Amen. Forgive first. Yes. And then come together. Hallelujah. Mama bheka ingane cala ngawe umntondana. Ingane izobona ngawe. Ukuthi ufuna ukuthi uthande kanjani ingane